egameni likaJesu. Akekho omunye uNkulunkulu, wena wedwa uyabusa, ubusa ezulweni, ubusa emhlabeni, uyabusa nangaphansi komhlaba. Akekho ngalinganiswa nawe, akekho ngafaniswa nawe. Nguwo londoloza ukuphila kwethu, nguwo sidalileyo egameni likaJesu. Siyakuphakamisa uNkulunkulu wethu, sithi namanje Nkosi, akekho asimbonanga esinokumkhonza, nguwena wedwa omuhle ezimpilweni zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi uyasinakekela. Siyabonga Nkosi ukuthi wena ubheki njengabantu, kepha uNkulunkulu wethu owakhumusa usanele sonke, olwakhuthando lumile njalo njalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, besiyini uNkulunkulu wethu ukuthi singanakwa nguwe, beyini umuntu ukuba Nkosi angabhekwa nguwe. Namanje uNkulunkulu wethu siyathoba, we give our all to you. Ngegama likaJesu waseNazaretha siyakhothama, siyazendala kuwe. Ngegama likaJesu waseNazaretha yamukela indumiso yethu. Ngegama likaJesu waseNazaretha, wena umkhulu uyesabeka, mkhulu imisebenzi yakho iyababazeka. Wena wedwa ungcwele, wena wedwa umuhle, wena wedwa uyinkosi yokuthula. Ngegama likaJesu waseNazaretha, wena Nkosi uyakuphendula ukukhala kwethu, ukwenze kube ngukusina. Namanje uNkulunkulu wethu oyingcwele, phendula ukukhala kwethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Konke uNkulunkulu wethu sikuletha kuwe ngegama likaJesu. Sibonakalise moya oyingcwele, sibonakalise wena onakekela izidingo zethu ngegama likaJesu waseNazaretha, ofundisa ngishiminwe yethu. Haleluya, ukulwe egameni likaJesu. Kuwe wedwa nokusilwela izimpi zethu, lisizwi lakho thina siyakuthula, wena uyakusilwela. Uthe ingeyakho impindiselo ngegama likaJesu. Nangalolu suku labesifazane, omama uNkulunkulu wethu, omama besililo, egameni likaJesu uyakwazi ukuthwala kwabo ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele, yenza kube kuhle kubo ngegama likaJesu. Thulisa uNkulunkulu wethu inhliziyo ezidabukile nezikhalayo ngegama likaJesu waseNazaretha. Konke uNkulunkulu wethu okulethwe isitha siyakuhlulekisa ngalesi sikhathi ngegama likaJesu waseNazaretha. Kuwena uNkulunkulu osinakekelayo, kuwena haleluya osinethile kule ndawo. Siza kuwe ke Nkosi, sithi Nkosi samukele sinje egameni likaJesu. Kuwena owazi ngisho ukwahluleka kwethu, sikwethembile moya weqiniso. Namanje ke take full control in Jesus mighty name. We bless you. Siyabonga. Haleluya, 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 haleluya. Singahlala phansi egameni likaJesu. Ngiyabingelela, ngibingelele ubaba umfundisi uMalunga, ngibingelela abefundisi bonke abekhona, ngibingelele abavangeli, ama-deacons, obaba, omama, intombi, insizwa egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele uSunday School, abantwana bonke egameni likaJesu, izisebenzi zenkosi. Haleluya, ngiyayibingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Bonke abazalwane abaqalayo ukuba nathi siyababingelela, abazizwe bamukelekile egameni likaJesu Kristu ophilayo. Haleluya, haleluya. Happy Mother's Day kubo bonke omama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Siyabonga kakhulu, siyabonga uku-acknowledgewa ngalolu suku lwanamhlanje. Siyabonga kakhulu, siyabonga nethuba esiliphiwe, haleluya, abaholi egameni likaJesu, ukuthi namhlanje sibungazwe singomama egameni likaJesu. Ngizocela bazalwane uqala ngidlule la kancane. Usisiqavile ukhona laphaya esibhedlela ePrince Mshiyeni, use-ward A6, haleluya, use-ward A6. Abazalwane abathola ithuba baye ukombheka, haleluya, umzalwane wethu egameni likaJesu. Sithwalisane naye kulesi simo adlula kusona egameni likaJesu. Ngiyacela futhi bazalwane, omama bonke basale emva kwenkonzo egameni likaJesu. Kukhona laphaya i-photo booth, siyacela ukuthi omama futhi baye emva kwenkonzo, baye laphaya babe nama-memories, haleluya, alolu suku lwabo, bayoshutha egameni likaJesu. But isho njalo isimemezelo ukuthi sicela ukuthi basale omama emva kwenkonzo. Ngiphinde futhi ngidlulise okukhulu ukubonga kubo bonke abesifazane ebesihambe nabo siye kwi-camp egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu, siyabonga. I-camp ibe impumelelo. Ngiyathemba ukuthi sibuye sisizakele, haleluya, egameni likaJesu, ngoba kumnandi ukuhlangana kwabangcwele, haleluya. Ukuhlangana kwabangcwele, noma sidlile inyama kodwa futhi sidlile nokudla komphefumulo egameni likaJesu, haleluya. Kodwa kubaluleke kakhulu, kumele kube nomahluko, haleluya, ukuthi kukhona esikutholile, haleluya. Ngizocela nibashayele izandla bazalwane bonke kade sihambe nabo egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Ngizocela siye ezwini lenkosi, sizofunda laphaya izwi elitholakala encwadini isambulo uchapter 3. Ngizocela usesisithe angifundele isambulo chapter 3, sizofunda laphaya uverse 15. Ngizocela nje ungifundele uverse 15 ufike ekugcineni. Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi, kawushisi. Sengathi ngabe uyabanda noma ushisi. Ngakho ke njengalokhu usivivi, ungashisi ungabandi. Ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami, ngokuba uthi ngicebile kangiswele lutho, kanti kawazi ukuthi ungolusizi, nokuhawukelwa, nompofu, nophuphuthekayo, nohambazi. Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe, nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe, kungabonakali ihlazo lobuze bakho, nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ukuba ubone. Bonke engibathandayo ngiyabasola, ngibalaye. Ngakho ke shisekela uphenduke. Bheka, ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye, ngidle naye, naye adle nami. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengaloku nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Onendlebe makwezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Baba, izwi lakho liyaphila, haleluya. Izwi lakho lithembekile, liqinisile, khuluma ngalo namanje ukuba uNkulunkulu wethu lisilungise ngegama likaJesu Kristu ophilayo, amen. Labazalwane, sithola incwadini yesambulo la esiqala sifunda khona, sithola ingelosi ikhuluma nebandla laseLaodicea. La uma uyiqala indaba yakhona ku-verse 14 lithi kwingelosi yaseLaodicea loba ukuthi nakho akushoyo uamen, ufakazi othembekileyo noqinisileyo,
ukuqala kokudaliweyo kukaNkuluNkulu. Haleluya. So la sithola uJesu ekhuluma naleli bandla. Amabandla abhaleliwe la kule ncwadi yesambulo sithola amabandla awu7. Uma ufunda uqala eqaleni uthola ukuthi wonke lamabandla uma engabe ekhuluma nawo ukhuluma aqala wancome bese ayasho ukuhluleka kwawo, awaqinise or awa-encourage ukuthi amabandla awabone ukuthi awavuke ayithathe. Kodwa uhlukile uma ufunda leli bandla laseLaodicea ukuthi lona lodwa asikho isincomo, akukho okuhle okutholakala kulona. And uma ngibuka le ndaba ngiyayibuka ngithi mina uyazi kungenzeka ukuthi leli bandla ibandla ngempela lezi izikhathi zokugcina, ibandla ekungasatholakali khona into epositive. Uma ngabe ekhuluma nabo uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, bonke ubusho kanjalo uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, okusho ukuthi imisebenzi yethu singabantwana bakaNkuluNkulu, uNkulunkulu uyayazi, uyawazi ama strengths akho futhi uyawazi ama weaknesses akho. Uthi kodwa kuleli bandla ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi kawushisi. Ayikho into eyinkinga njengokuthi uma mhlawumbe uzothi uphuza itiye ufike ulenze bese ucaca ukuthi amanzi owasebenzisile amanzi angabilanga. Lelo tiye ke ekuthiwa lihlaza ngoba alinambithisiseki kahle, awukwazi ukuli-enjoya. Namanzi uma ngabe engabandi engashisi, lawo manzi kwesinye isikhathi ukuzwe engazathi afuna ukukuphalazisa. Iwona ke lamanzi anjalo leli bandla elifumaniseka liyiwo. Uthi sengathi ngabe uyabanda noma ushise. Uma ngabe bazalwane sikholwa kumele icace indaba yakho ukuthi uyabanda noma uyashisa. Awukwazi kodwa ukuba phakathi nendawo. Awukwazi ukuba phakathi nendawo. Uma uphakathi nendawo uyafana nomuntu ongayenzanga i-decision. Kusho ukuthi wena uyayiphelezelela. Awusiboni isidingo sokuthatha i-decision. Awusiboni isidingo sokuthi ube for God. Futhi at the same time uyasaba ukuthi bazothini usukhambe kangaka nabazalwane. Ukuthi ucacise ukuthi mina vele ngingapha angihlangene nokholwa. Wena indaba yakho kusho ukuthi inabantu, ugade abantu ukuthi bazothini. Ufuna bakuvume abakholwayo, ufuna bakuvume abangakholwa. Kumele ucace ukuthi umiphi nalendaba kaNkuluNkulu. Awukwazi ukuba phakathi nendawo. Awukwazi ukuthi mekwenziwa okwezwe 100% uhamba nabo. Uma ngabe futhi wena kungapha ekholweni ubonakala futhi uhamba nabo, uwena ufakazi ngoba indaba ingaphakathi kuwena. Uwena ozaziyo ukuthi uyashisa noma uyabanda. Kodwa namhlanje lithizwi uma ngabe uphakathi nendawo usivivi uthi ngizokukhwifa, uthi ngizokuhlanza, ngizokukhipha emlonyeni wami. Kunezinto ozobona zingenzeki ingenxa yokuthi vele indaba yakho uyicacisanga. Kumele ukuthi uthi come clean with God. Uthi I am all for you. I give my whole to you. Ngoba akekho omunye alikhe linyithemba engisenalo. Kodwa uma ngabe ungenayo isho usivivi. And uyasiphazamisa ukhoza itraffic. Ngoba phela manje angithi uyasiphazamisa sithi thina sishona phambili wena uyadidizela endleleni.
abazalwane abancane abasangena kulendlela kodwa kade bakubona kungathi uhamba nabo. Manje kuzonza njani lo mzalwane ngoba ukubona udidizela endleleni? Uyabona manje ukuthi kunabantu ozobalimaza wena ngenxa yokuthi eyakhe indaba icacile. Cacisa ukuthi ukuphi, ngoba kodwa egcineni kona uzokukhipha, uzokuhlanza. Ngeke uzomcashela uNkulunkulu. Ungamcashela umuntu kodwa uNkulunkulu ngeke uzomcashela. That is why kumele ukuthi iqonde indaba yakho ukuthi uyashisa noma uyabanda. Uyabona uma engabe uzazi ukuthi uyashisa, kulula ukuthi uye kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uyilande inhliziyo yakho and uNkulunkulu akwazi ukukusiza ukuthi aqinise endleleni. Futhi uma engabe ubanda uyakwazi ukusho ukuthi mina ngiyabanda, ngibanda qa. Uyabona nje lento angiyizwa ngempela lento abathi bona bayayizwa. Ngiyabezwa bayayichaza indaba yokukholwa kodwa angiyizwa. Umoya oyingcwele akakafiki kuwena ukuthi azokusiza. Kodwa ke indaba ukuthi uma usivivi uyibika phi indaba yakho, ithini indaba yakho? Ayiqondakali. And njengoba ingaqondakala yikho isolution. Acisa ukuthi uqondephi. Uma ngabe ngiyibuka le ndaba uthi ngokuba uthi ngicebile kwangiswele lutho kanti awazi ukuthi ulisizi. Uma ngabe ufunda incwadi kaTimothy iyasho lapha na uPaul uthi ngezikhathi zokugcina abantu bayoba ngabathanda imali. Uyabona ke umuntu onemali uyitshela ukuthi uown umhlaba wonke. Uowna umlazi lo, uowna yonke indawo la ephe khona uyena ophethe, akadingi lutho kumuntu. Inkinga yilapho ke ikala khona ukuthi ibandla lezikhathi zokugcina yibandla eliyitshela ukuthi linakho konke, alidingi lutho. Alisamdingi uNkulunkulu, alisamdingi umoya oyingcwele. Kanti ubani okwazi ukuqondisa indlela yethu? Ubani okwazi ukusihambisa endleleni sifane naye uJesu ngoba uyena umuntu umoya ongcwele? Awukwazi ukuhamba ungenaye, uyamdinga ngoba i-direction uzoyithola kuyena. Haleluya. Amehlo athu azobonakala ephuphutheka ngenxa yokuthi akekho umuntu ongcwele, umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyena okwazi ukukutshela ukuthi awenzanga kahle. Ozokutshela ukuthi ngathi usuyithemba kakhulu. Akutshela athi awukhulunywa kanje. Noma abanye bangakhuluma kanje kodwa wena angikulindele ukuthi ukhulume kanje. Singaba bazalwane sonke kodwa into esiyibizelwe ayifani. Kukhona ababona kungcono kubona ukuthi bona bahliphize ebandleni. Kodwa kukhona abaziyo ukuthi bona bazela ukuzolungisa. Uma ngabe uzazi ukuthi uzela ukuzolungisa, musu ukukopela kwabahliphizayo. Awumazi ohliphizayo ukuthi yipi covenant anayo. Hallelujah. Singabukeka sonke sikhona kodwa imission ayifani. Hallelujah. Uma ngabe wena yakhe mission isekuhliphizeni, hallelujah, uyamazi ohamba nayo kodwa sidedele thina esincengelayo kuNkulunkulu. Futhi musu kusinikeza iconfusion, musu kusinikeza into engazathi into yethu ayiqondile, engazathi thina siyilima asizoni ilima, kuNkulunkulu asizoni ilima. Hallelujah. Sizoyincengela kuNkulunkulu. Asizalwanga thina sikholwa kodwa siyamncenga usuku nosuku ukuthi akayilungise indaba yethu. Hallelujah. Uma ngabe sizolungisa indaba yethu ngoba sifuna ukuthi sishise ngokuphelele. Amazinga okushisa walingani. Uyabona amazinga okushisa, kukhona ukushisa othola ukuthi umzimba uyakwazi ukukubekezelela.
othola ukuthi uma ushisa ngalelo zinga awuguli. Haleluya. Kodwa kukhona ukushisa umzimba ongakwazi ukubekezelela okugulisayo. Thina sifuna ukushisa okufunwa uNkulunkulu. Haleluya. Oku right asidalele kona, not ukushisa lokhu kokufake. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka sizenze phambi kwabantu engazathi thina we are righteous with God, kodwa siyazi deep down ukuthi we are not. Uzokuhlanza uJesu. Haleluya. Ukhona abazalwana usuku. Haleluya. Lapho ziyovulwa zonke khona incwadi. Haleluya. Ngizokucela namhlanje lungisa indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Ungaqamba amanga ebantwini, ungazama mhlambe uzame noma ingayiphi indlela, kodwa engifuna ukukutshela kona ukuthi awusoze wamfihlela yena. Lento oyiyona yena uyakubona. Haleluya. And njengoba ubhizi umlangazelele kangaka uyakubona mntaka baba. Uyakubona wena okwakho qhubeka ushone phambili. Musukubanaka abafuna ukukudonsela emuva, musukubanaka endleleni ababonakala beconfused. Wena hamba uye phambili, hamba uye kuyena umtshela indaba yakho. Uyena kuphela ozolungisa indaba yakho. Haleluya. Esikhathini esiphila kusona abazalwane, there is a lot of noise. Musa ke ukudidwa yilomsindo okhona. Khumbula izwi owalizwayo. Khumbula izwi owashunyayezwa lona. Funda izwi likaNkulunkulu bese uyamncenga umoya oyingcwele ukuthi akakwambulele lona. Musukuhamba ulalela ukuthi abantu bathini. Uthini umoya oyingcwele. Haleluya. Akumele bazalwane sidlale ngesikhathi. Asikho, asisekho. Haleluya. Ngoba uzohlanzwa egcineni. Uthi wena kahle kahle ungowokuhawukelwa. Uma ngabe uyikhohlisa ngalesi sikhathi, cha, ukahle kahle wena ufuna ukuhawukelwa. Kumele akuhawukele uJesu. Kodwa ngeke azaza kuhawukele ungezile kuyena. Akukhathaleki ukuthi usuwakholwa isikhathi esingakanani. Uma ngabe ungekho right with God, awukho right. Uma ngabe nje ungekho right, you are not right. That is why each time sikhuleka kumele ukuthi sirepente. Singayishaye ngathi sonke sikwenza kahle kube kukhona okungekho right. Munye omuhle uNkulunkulu. Haleluya. Usho njalo uJesu ngelinye ilanga uthi ungibizelani ngokuthi ngomuhle ngoba munye omuhle. Haleluya. Uma ngabe uJesu ekwazi ukusho njalo, who am I? A mortal being. Ukuthi ngingathi mina ngiright. Munye olungileyo. Haleluya. Hayi bazalwana siyilungise indaba. Asiyilungise, akusiza ukuthi siwafunde amavesi abe maningi kodwa indaba yethu ingalungile. Ayilunge indaba, ihlanzwe inhliziyo. Haleluya. Ngoba inhliziyo ila khona ukuphila kwakho. Kukhona ukuphila enhlizweni, kodwa uma ungayilungisile inhliziyo, ukuphila okuphakade, you will kiss it goodbye. Hallelujah. As long as usaphila, lisakhona ithemba. Lisakhona ithemba. Umoya ongcwele bazalwane usekhona, usaphila nanamhlanje. Futhi uyophila inginaphakade. Yena okwakho ukuthi ulinde wena, ukuthi ubuye kuloku kuduko kukho. Hallelujah. Kokuyitshela ukuthi uright, awukho right. Uyabona ngesikhathi unale feeling yokuthi awuzazi ukuthi ukuphi, akuhambi kahle. Akuhambi kahle. Lungisa. You can only be once right. Ukuthi umuhamba ngokwecebo likaNkulunkulu. Awukwazi ukuba right kuzona zonke izinto, ezimbi, ezinhle, wena nje uhlezi uright cha. Uright muhamba ngokwecebo likaNkulunkulu. Uma engasilo nicebo likaNkulunkulu awukho right. Asingalindi bazalwane size sihlanzwe. Ulinde usuku lokuphela ziningi kangaka izinsuku oyinikiwe. Ziningi izinsuku ezinikiwe. Uthi wena mina ngabe ngiyakululeka ukuthi thenga kimi igolide.
haleluya, elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe. Igolide silithenga ngokuthi siye kuye uJesu, haleluya, silanda indaba yethu bese siyamamukela yena ukuthi akangena abusa impilo zethu. Ibuso ubane yakhe impilo njengoba wena wazi kangaka. Ngoba ingempela iqiniso washo umfundisi wathi ngezikhathi zokugcina there is increased knowledge. Hey bazalwane, siyazi akekho waziyo, imina kuphela engaziyo. Hayi bazalwane, umoya ingcwele athi mekhuluma uwena owaziyo. Lo othunywe uNkulunkulu ukuthi azosinikeza indaba akazi, uwena owaziyo. Hayi bazalwane, hayi ayihambi kanjalo bazalwane. Asibuyelena, ayibuyele emasisweni. Uyazazi ukuthi wawunjani, ufumana lolu thando luka Jesu, haleluya. Asibuyeleni othandweni lwethu lokuqala, haleluya, lokuthi sifunde ukumlalela yena, sifunde ukulungiswa uyena, haleluya. Hayi ukuthi kube yithina esaziyo, haleluya, ngoba uzosihlanza. Ngoba mengabe sesazi kakhulu asisafune ukulalela lutho, asisafune ukufunda lutho, haleluya. Igolide elihlanzwe ngomlilo litholakala kuye kuphela, singalithenga kuyena, haleluya, haleluya, ukuze sikwazi ukuthi sicebe uma ngabe sinaye kuphela. Asikwazi ukucebiswa izinto zethu, haleluya. Uyena uNkulunkulu, uyena uJesu, uyena umoya ingcwele osinikeza lengcebo, haleluya. Ingcebo asikwazi ukuthi ingcebo yethu ibe la emhlabeni, haleluya. Hayi bazalwana, asilungise ngoba ngisho ihlazo lethu lisobala. Thina siyitshela ukuthi sifihliwe, haleluya, abantu abasiboni. Uyasibona kodwa uNkulunkulu, uyasibona uNkulunkulu, haleluya. Asilungiseni bazalwane, asibuyele kuye, singabi njengaleli bandla, haleluya, haleluya. Ngoba imisebenzi womuntu nomuntu bazalwane uyodalulwa, haleluya, and it will be tested by the fire, haleluya. And when it is tested bazalwane, kuyobonakala ukuthi iyakwazi ukuthi umelane nomlilo, haleluya, haleluya. Kodwa khona imisebenzi eyosha. Uma ngabe ufunda laphana incwadi yokuqala yabawaseKorinte wesithathu isho njalo ukuthi iyosha imisebenzi, and siyophuma bonakala ukuthi engathi besisemlilweni, siyobe sihangulekile, haleluya. Kodwa namhlanje ubungasebenza kahle, haleluya, imisebenzi yakho, haleluya, kungenzeka ukuthi mhlamba khona okuningi into encane ukuthi nje be true to God, haleluya, be true to him, haleluya. Musa ukutshela yena ukuthi wena wazi kangakanani, kodwa tshela yena ukungazi kwakho, yena bese ayagcwalisa, haleluya. Ingubo ezimhlophe bazalwane asiyitholi ngokuthi sikhuluma kangakanani, kodwa siyithenga kuyena, haleluya. Ingubo siyihlanza ngale igazi lika Jesu, haleluya. Ngeke simqambe amanga, ngeke sikwazi bazalwane ukumfula. We can't, you can't fool God, you can't fool God, haleluya. Amehlo ethu azovuleka only if we go to him, ngoba amehlo ayavaleka. Omubi uyawavala amehlo, uyibone ngathi you are right, even la uhamba khona u right, kanti cha uphuphuthekile. Wayengeke bazalwane uPaul abhale ngalezi izikhathi zokugcina, ngoba zonke lezi zinto siyayibona kuzona lezi izikhathi. Ngisho izwi uthola ukuthi wena unabantu obalalelayo khona ungabalaleli. Uthini uPaul? Uthi uPaul kuTimothy, shumayela isikhathi izwi kuyisikhathi noma kungesiso. Uthi ngoba ngezikhathi zokugcina baya kuyifunela abafundisi abazoshumayela njengokubatshwa kweindlebe zabo. Njengoba wena ke ugada ukuthi ngizolalela ubani, ngeke ngilalele bani, woyibheka ukuthi ukuphi.
ukuphi lithini izwi ngoba iyodwa isibuko esiyibuka kulo siyibuka kwizwi likaNkuluNkulu. Haleluya. Uthi ngizomhlanza ngoba nisivivi. Ungabi sivivi emaningi amavesi owaziyo. Kuyenzeka uthola ukuthi une information eningi kodwa icomprehension iyaleka. You can have too much information kodwa uthola ukuthi you lack understanding. You don't understand what you think you know. And ngiyaye ngiyithande le kaNkuluNkulu ngoba yini ngisho nana ngokufunda ukuthi ufunde kangakanani. But umoya oyingcwele uyakunifundisa nonke. Uyakunifundisa konke, anifundisa ukugcina konke. And he will bring everything to your remembrance. Hallelujah. Ebazalwane singadlali isonto. Sangena entsindisweni ngoba sithi we are tired of playing church. Asingadlali isonto ngezikhathi zokugcina. Bazalwane, ibandla lizohlwithwa soon. Sooner than we think. But will you be ready? Will you be ready to meet up with your God? Lo oyitshela ukuthi usumseve kangaka. Will you be ready to face him? Do you think uyothi well done my faithful servant? Wena une-answer akusimini. But if i-answer yakho uyazi ukuthi i-doubtful, namhlanje you can repent. Let's repent bazalwane. Asifunde ukuphenduka. Sifunde ukuphenduka siye kuphakama size siphakamele umoya oyingcwele. Because we are fooling ourselves. Uzosihlanza. Umzalwane umelwe ukuba nezithelo zikamoya oyingcwele. That is how we differ from others. If you don't produce the fruits of the Holy Spirit, check yourself. Ayidingi ke le ngisho yokuthi ususuzoma uzofakaza. Kodwa idinga wena noNkulunkulu. Hallelujah. Asingatholi bazalwane ukurejecteke ekugcineni. Uyacabanga nje amadimoni esedlala ngawe esogweni ethi ubani lo athi nomunye hayibo angibonanga kahle ngenxa yokuthi you were just playing church. Uqale kahle kodwa uphethe kanjani? Uqale kahle uphethe kanjani? Ngoba indaba idideka la endleleni. Nani bazalwane kwesinye isikhathi you are to be blamed because you give us too much credit. Phela umuntu lo ngesikhathi ubhizi umncoma kukhona lento ekhulayo. Wathi omunye umzalwane ngisaqala ukukholwa ngiyamncoma lo mzalwane ngithi muhle lo sisi une short hair yabona nje natural so ngiyamncoma ngithi muhle. Uthi kumina hayi umusa nje kaNkuluNkulu. Uthi nje umsebenzi kaNkuluNkulu loyibonayo. Iyahlala lento kumina ukuthi usho ukuthini yindaba angajabuli athi nje ngiyabonga uyabona mhlawumbe umbone sethu ukukhukhumala. Iyahlala lento kumina ngingayi understand isikhathi eside. Kodwa nga understand ukuthi uma ngabe umuntu ekuncoma all glory must go to God. Uma ngabe kuthiwa wenze kahle all glory must go to God.
akumele ukuthi uyithathe ize kuwena ngoba umuntu. Uzogcina uphumile kulayini ngoba umuntu. Uma ngabe ke uhamba kulendlela uhamba ngokuyicwecwa. Ungavumeli ngisho into ezokungcolisa. That is why ugada ngisho kulalelayo. Kufanele uyifundise nje ukuthi noma umuntu angakhuluma into, mengabe ekhuluma into obonayo ukuthi ayikho right, ayingene ngapha, iphume ngapha. Uwena oyifundisayo. Ayingene ngapha, iphume ngapha. Uma ubona ukuthi le environment is toxic, move. Just move away. Ngoba uzama ukuthi uhlale uclean. Hallelujah. Ungamngcolisi umoya ongcwele. Angithi lithi izwi likaNkuluNkulu imizimba yethu iyithempeli likaNkuluNkulu. Lapho umoya ongcwele ehlala khona. Akahlala endaweni engcolile. So wena it's your duty to make sure ukuthi le ndawo iclean ngaso sonke isikhathi. Izinto oyivumelayo zingene uwena owaziyo ukuthi zizokungcolisa noma zizokugcina uright yini. The fruits of the Holy Spirit iyona determining factor ukuthi uhamba kahle yini. If you are not productive, go back to him. Uyena ozokulungisa. Uzopruna. Hallelujah. Uzopruna bese kuphuma into eright. Hallelujah. Kodwa kona uma ngabe ungafuni ukumlalela uzokuhlanza. And uma ngabe sekuhlanzile ukuqala kwakho ngeke kufane nokugcina kwakho. Ukugcina kubukeka kukubi kakhulu. That is why ukubuyela emuva kuyaye kube nzima. Hallelujah. Uthi bonke ngibathandayo ngiyabasola ngibalaye ngakho shisekela uphenduke. Bazalwane, izwi likaNkuluNkulu. Izwi likaNkuluNkulu elisidinga ukuthi siphenduke. Uma ngabe ke wena ungasafuni kwakuphenduka, ayikusho ukuthi uhlule. He is giving us another chance. I'm not saying the second chance on purpose because uyasinikeza amathuba amaningi wabuNkulunkulu. Indaba isekuthenini wena uyamvulela yini noma uyawuvala. Uyivala inhliziyo yakhe engathi awuzwa. Uyivale ngazathi awukho. Yazi ungcono nongekho kunawo khona oyitshela ukuthi akukhulunywa nawe. Ngoba kuyenzeka sikhohlise kanjalo. Kodwa one thing for sure, izwi likaNkuluNkulu aliwi singekho isidingo. Futhi alibuyele emuva lingawenzanga lokho elisuke lihloswe ukuthi lizokwenza. Hallelujah. Let's repent. Let's go back to God. uNkulunkulu usasilindile. Usasinikile ichance. We are here ngoba une purpose ngempilo zethu. Kodwa bese ngabuyela kuyena. Hallelujah. Lokho kubonayo ukuthi cha noma ngabe kuthiwa uboni kodwa iya kuyena. Uyena ozokuskena. Hallelujah. Uyena ozokuskena abone ukuthi yini into ekumele ukuthi ayisuse, yini into ekumele ukuthi ayiqinise. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise.